So today, we are talking about ubungoma versus sexuality. I know I'm gay. We are not only talking about that. We are talking about ubungoma versus sexuality. You can be straight, you can do whatever. Ubungoma and sexuality. Angitholakali lapho you-commenting. Why? No, you will comment today. I stop you for now. You will comment. Uncle Chef, le inzim. Le trap. inzim. Mawazi ukuthi hayi bengisaba ukuphumela ngaphandle. Uyangithola ngisase abazali kubazali bami ngisayothwasa. Njengoba mina nje ngiyisangoma lapha ekhaya impepho ngigcina lapha esigodlweni sami. Uma mina nginenkinga ekufanele i-addresswe kubaba wami, kufanele ngiye kubhuti wami ophethe umkhonto wala ekhaya nempepho yala ekhaya ngiyoguqa ngingavuli kwamlomo. Hello, everyone. Welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Patanani. I am your chef, and I am not alone, darlings. You know what's so funny and what's nice? Let me take the glasses. I can say, I've got a queen now. Yes. Uyabona hayi ngeke shobe likhulu nami ngihambile ngahamba ngayophahla ngathi awanginikezeni phela iqueen nami ngihlale ngihlezi namadoda ngiyalwazi udaba lami kodwa phela not all the time mina ngihlale namadoda no but on that note please introduce yourself. Who are you? Where are you from? And what's special about you? And you can leave your numbers to the Munches if you want, in case they might want to contact you after this episode. This is your moment to shine. Paramantitiyeli insizwa emitwa wena makhanyisa kumnyama ilanga lingekho kedleza ngezinye impande mthabansini nesimove nehlathi ezingahlazi ezimentsi shenhliziyo zamadoda ebovu ya shobe likhulu shobe edlula amashoba lenjula mthaka wezinjula dlole esizwe siza ngimyalo mpembe kaloku kuthiwa magujwa wena ombe ezimbiwa ezingambeki siyathwebuleka ngoshukela kwabangithanda nginhlaba kwabangizondayo ambingeleleke lapha emakhaya yonke indawo lapho ngikhona mbingelele nakuwe chef Patanani Sontshingase Shandu Mbatha ngibingelele nalapha kumama kaChicken naphila mama kaChicken hayibo siyabona. You are taking over now. Mbingelele naku shumi lezinsizwa mfethu ngiyabonga nasemakhaya lapho ngikhona ushobe likhulu lo wakwasimelani otholakala endaweni yase Northwest eClipharts of sonke angikho eNatal bakithi ngihlezi ngikusho lokhu lapho ngitholakala khona ngitholakala ku TikTok the Native Shaman ku Facebook as a Shobe likhulu Institute for Spiritual Healing and ku WhatsApp for those abafuna ukuhlangana nami via ama bookings and everything ngiku 0655257008 kulapho ngitholakala khona ngibonge Sontshingase. Siyabonga Shobe likhulu. It's always a pleasure to have you. Yeah. And thank you so much. Siyabonga. The queen is in the building. Let's hear, darling. Talk to us. Angisazi ngisazosini ngoba usesasiyibongo zami. Mina ngathi ukuthi mina ushukela uju inhlaba kwabamzondayo. Lalela ke usikubudu lo nkashaka nthiwa xa mxama kavinjela. Uma kaChicken D gogo baba Yosti. Mangithi ngogogo baba Yosti phela mina ngiyababa. Uyangibona nje ngithi ungakwenzi kube umthwalo kube sangoma, ungakwenzi kube ejoka teteligas. Silana ke kodwa manje igama lami elisho sengunka hu. Ngoba nginasikhwebo. So angazi ke umuntu odlala ngomunye phakathi kwesikhwebo esidlala inkawu noma isikhwebo sithanda inkawu nami inkawu ithanda isikhwebo kodwa ke ngisangoma nje sasemlazi njengamanje angikwazi ukusho ukuthi umuntu angeza azongithola kuningi kulethwa ithongo uma ngabe ungidinga lizokwenza indlela ithongo lakho lokuthi uhlangane nami angizikukunika inamba zami angizikukutshela ukuthi uzongithola kuphi kodwa njengamanje uzongithola nje TVini ungithole ungithole ngisemoyeni I'm all over the air. Thank you. Thank you so much, my darling. Inkawu. Idlala isikhwebu. Isikhwebu. Sidlala inkawu. As I proceed, darling. Hello. Sibingelela ababukeli emakhaya ale show enhle nakangaka emnandi
okhulumayo ke ushumule insizwa zamampemba kaloko kuthiwa umthamnyeni imbezi ugwinda thapha untamba amazinyo esiswini iziguduvelana sey'insizwa zikamagujwa nokuqamba ngelanga ungubo yezwe elanga umsebenzi afinyelela amagumba amanomhlaba umasendesendelo u1010 ushumule ezandla umthombo ohlala ugobhoza njalo phathe inhliziyo zabafazi namadoda ukuthi lona ngathi angaphuza angaphinde ome kodwa benokuphila okuphakade ngifikile ngithe qathatha ngiyajabula ke mantshisi bakithi ithuba lokuthi umuntu azoshare iplatform enkulu nakangaka nabantu abaphezulu nakangaka ebunyangeni asebathatha ubunyanga babeka kwenye level we are humbled gogo we are humbled sohlala sik-appreciate kakhulu nawe mkhulu sohlala sik-appreciate siyithoba kuwena nakuwe mfowethu mkhulu ayithi ngishintshe le ndaba ka-chef ungumkhulu chef Oh, I didn't know that. Siyabonga kakhulu umsebenzi osenzela wona nethubo osinika lona ukuthi si-educate sishare esinakho enhlizweni zethu nesikufundiswe ngamathongo nesikufundile empilweni yethongo ngobunyanga nangokwempilo nje jikelele siyathokoza. Ngiyatholakala ku-Facebook ngake hayi mina ngisi-celebrity mina ngiyatholakala na-Facebook inamba yami u-067 9519999 ngiyatholakala ku-TikTok ikhona ibhayo yami laphaya as umkhulu Shumile Ezinsizwa ngiphinde futhi ngitholakala ku-Facebook as Thabiso Shumile Ezinsizwa ngokwasimelane ngilapha eSoweto ngokusebenza umsebenzi wedlozi originally from Pongola and Mpangeni eMzingazi siyathokoza makhosi. Wow, nizwile basichazile ukuthi bangobani babuyaphi. This is yeah. But before I proceed, I want to tell you guys I don't take you for granted. Yeah, and thank you so much for honoring the invitation to come and sit with me and the munches that are watching us. Siyathokoza. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Makhosi. I know your people on TikTok, they'll be so excited to see you because of the And my darling, thank you. Like, put it like that. You didn't take other things and put them here. But, you know what, no matter how far I can go. Shovel cool. You are always there for me. Yeah. Not only for me, but the munches. Because if I invite you guys here, you're not doing it for me. Yes. I mean, I still wake up tomorrow morning, wherever, and then come back. Even if I'm doing with Matne, I can't do much. But now, it's not about me anymore. It's about the people. I want to say, Mpumelelo, receiving your call on Friday was amazing. Ntabi saying, receiving your call on Thursday was amazing. And all the munches that they always send me WhatsApp, emails. Guys, thank you. Thank you. And everybody that's buying my book is doing well. I don't want to lie. It's not yet on the shop because I said, no, let me sell because I can sell to my publishers. But the book is doing so. Thank you. So today, we are talking about ubungoma versus sexuality. I know I'm gay. We are not only talking about that. We are talking about ubungoma versus sexuality. You can be straight, you can be whatever. I'm just making a disclaimer because now they're like, okay, when I hear about the gays and lesbian and all that. Yes, it will come if it comes, but we are talking about ubungoma and sexuality. Yes, I've got questions that I'll be posing. Yeah. And then I also want us to talk about uktwasa and sicknesses. Guys, you're all aware that abantu sebevele begule, umuntu wesekuthiwa kumele uthwasa. Umuntu sekuvele whatever. But let me come. So when you're hearing these two things, overview, then we can go to that. Go figure your thoughts. Any. Intombi yakhe just into zakhe just. Khuluma lensizwa ke manje umzwa ngedwa lensizwa kamhlongezana bobodle insizwa kamzini. Sikhuluma lana ngokuthwasa nezigulo. Lilimekele ke izwe ngoba manje sibonile inkampani zamabhayi zenza kahle kakhulu. Zenze kahle inkampani zamabhayi ngoba manje lamabhayi siwathenge nje singawadingi.
singawadingi nje ngoba sekufanele sibe nale ndawo esibalekela kuyona uma kwenza ngoba sihluleka ukufuna ukuqondana nento engiphethe ngaloso sikhathi nabelungu bathatha indawo yabo yokuyibheka lento engiphethe bese kuba ukuthi ke manje sengibalekela kuphi emabhayini. Bafa abantu bafela egodlweni ebulawa yilesi sifo thina esithi namhlanje I'm celebrating 22 years of HIV positive. Me, of course. I love you. I'm not there, my baby, because angibali nokuyibala ukuthi leyo. Yes. Kodwa inomthelelo omkhulu ingculazi ebantwini abathwasile over the years. Abantu babalekile ukuqondana nesimo sokuthi sekufike lento egazini wafuna ukuyothwasa. Izangoma eziningi zidlile kakhulu ngabantu ababalekele ukubhekana nalesi sifo kwawukuthi umuntu usethi uyathwasa uguliswa ukuthi unabantu abadala. Into eyenzekileke nje ingculazi ayincengeki nje. Uhlobo lwesifo loliyana olufuna ulithande. Idinga uthando nje kuwena, inqotshwa ngothando leyanto. Ifuna uyithande njengoba igolisa, ifuna uyithande bese ivele iyanethezeka, ubone yonke into ivele yenzeka. So ngesikhathi uyiziba uyoyifuca ngamabhayi laphayana nemithi engakudingi ngoba okokuqala nje awukwazi ukusebenzisa umuthi wabantu abadala bengeve bekubizele kubona. Into ezokwenzeka nje uzogula worse isigcino ukufa. That's how it is coming back to you. Overview. I-overview yami lapha mbatha ngendaba yokuthwasa nokugula. Uyabona? Ukuthwasa kubizwa ingulo or ukugula vele ukuthwasa. Uma umuntu kuthiwa uyothwasa vele uqale egule vele ingakho bathi ingulo kamoya uyagula. Kodwa specifically ingulo kamoya. Meaning ukuthi kusuke kugula lo moya okuyena emzimbeni. Mhlambe eshoniswe ebhedlela eshoniswe kuphi ba misdiagnose sometimes bagcina bangasathuli ukuthi uhlushwa yini. Bese kuthiwa hayi no nina aniboni kahle nina abodokotela besilungu angithi lento iwugula kukamoya kusho ukuthi akuguli yena lo muntu kodwa khona umoya ugula emzimbeni wakhe kodwa ugula enyameni. Uyabo kulapho ke umuntu kubonakala khona ke mhlawumbe ubizo namaphupho nezigameko nakho konke into ukuthi manje lo muntu kumele eyothwasa. Manje ke lokugula okhuluma ngakho ke kwesandulela ngqulazi into edume kakhulu ebantwini and angazi ukuthi ikuphi inkinga uma umuntu egula enobizo ngoba kuyenzeka ebe HIV positive kodwa anobizo lo muntu ngeke phela kube nalento stigma ekuthwasini noma umngoma evumela ukuthi hayi mina ngeke ngimthwasise umuntu ngoba isimo sakhe sinje. Sinazo imbiza ezikwazi ukuncedisa umuntu mengawathathi ngisho namaphilisi engafuni kwathatha phakathi esigodlweni. Kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi umuntu makangathi unobizo kanti usabela nje ukuyothwasa eclinic. Makahamba ayophuza amaphilisi eclinic. Yebo, ayothwasa eclinic. Angithi phela kanabizo, angithi yena usaba nje ukuyoba tested. Uyangithola ufuna ukuzothwasa kuphi esigodlweni. Makahamba ayolungisa inkinga zakhe kuphi eclinic. Ngoba makuyaza phela lapha kithi egodlweni anganabizo lapha yana usuke ezoganganya imali yabazali bakhe ngoba wayengisho njalo inyanga eziningi phela ngeke zikujikise mawuqala uzuphethe imali ngisho noma unganabizo. Iqiniso esilibonayo and into ebuhlungu ngaleyo nto leyo ngoba gcina kuthwasa abantu engamele bathwase njengoba esho lapha umama ukuthi kuthwasa abantu inkampani seyibhadale kakhulu. Iyo ke into engizoyisho ukuthi cha bakhona vele abantu abanesandulela ngculaza abangangena ephehlweni khona abanye abanesandulela ngculaza kodwa abangana qualification yokungena ephehlweni akanabizo. Makahambe lo muntu lona ehambe eclinic lapha yananikezwe umshanguzo anikezwe amaphilisi konke ekwazi ukuthi ephile lo muntu lo ngoba akungadluza azoliphilisa phela likhe linobizo kuye. Uyayigulela lo muntu asimxwasi asithini kodwa ke kuthwaseni khona noma ngayenyangeni mhlambi makasabuye eclinic ukuthi hayi angithola imbizo ezithile uyabona kanjalo kodwa hayi ukuthi ethwase engenabizo ngoba kanjalo ke siyobe sibmosha lo mnyango. Okugcina ke Sontshingasi ubungoma and sexuality angitholakali lapho ecommenteni. Why?
Hayi angitholakala. No, you will comment today. I stop you for now. Angitholakala. You will comment. We can't run away because remember, we are educating. So, you've got your reasons and I want to know them. But as I move. Okay, let me jump in. Ngiyaxolisa baba kuba ngathi nawe uyaphefumula khetha. Awuzophefumula. Ukuthi nje phela uyazi nawe. Abantu besifazane. Phela akithi sakhishwa la kunina manje sihlezi sifuna ubungoma and sexuality. Kahle nje njengoba ubaba ethi akatholakali lapho ingoba vele into engekho leyo. Ayikho nje ubungoma and sexuality ikhiphe ihlaphaza leyo nto ngoba sizogcina siyona uma ngabe sesizoyifaka kanjalo ngoba umuntu nje ewumuntu umuntu irregardless of isexuality izogcina manje seyifuna ukusihlukanisa phakathi kube ngathi sesifuna ukungena ka LGBTQ kube ngathi manje sesifuna ukungena kuma homosexual uyayizwa lonto aba straight ubungoma bubodwa isexuality iyodwa nempilo yomuntu ewumngoma ngoba ngikwazi ukuthi ngithi umuntu isangoma mangabe esebenza ngobungoma umuntu ophiwe lesiphiwo uwumngoma ngoba ugida ingoma asikwazi ukuthi mase sifika la bese sifaka isexuality phakathi kodwa khona izinto efanele siziqaphele ukuthi endleleni yomuntu ephila nje ewumuntu yiziphi izinto azidingayo ukuze abe sendaweni ephelele yenjabulo yakhe ila ke kufika sekungena khona ke isexuality kodwa ke manje masifaka futhi siphinde bengathi siyaxhumanisa kuzoba sengathi khona la sifuna ukuphidliza khona noma sifuna ukwakha khona uma uzokwakha isizwe qondana nento sokuyiqonda nje ukuze sikwazi ukwakheka kodwa kuhambe kufike ekunethezekeni kwabantu abaphila kuwena nawe umuntu obaphilelayo labantu bese ke kuqala ke manje sekungena isexuality otherwise ayihlangani kodwa lento ukunethezeka komuntu ukuze kuze konke okuhle kuyena singakhohlwa ukuthi impumelelo yomuntu noma ubuNkulunkulu buhambisana nenjabulo yomuntu kahle ngibuyela kuleyanto yokuthi ke kuzoba sengathi sengifuna ukuchaza konke kodwa into ekuthiwa isono kahle ayikho isono into eqanjwa umuntu eyikhomba kumuntu ngoba ukubona ukuthi umuntu mangabe ekhuluma ngesono akakwazi athi mina nginesono umbone athi ave isono lento enziwayo lo muntu kodwa ukunethezeka nenjabulo yomuntu kuletha inkululeko nempumelelo umbona umuntu leke kuze kuthiwa umuntu hayi siyamathina lo sekhona satha kanti cha ngisho umzimba ngisho isikhumba siyashintsha uma ngabe umuntu ojabulile impilo yakho isi in balance. Wow. Wow. That was profound. Thank you. Wow. That was beautiful. And it just came now. I see you as this jolly. Now I'm seeing another side of you, which is beautiful. Thank you. Yes. Mkhulu Chef, le inzima. le trap. Inzima because gogo nawe mkhulu. Mangena mina ebungomeni benginaleyo perception yokuthi izinto zihamba ngale ndlela engiceda kuyichaza. Yes. Nguhlobo lo muntu oluthi malifika entweni bese ngiyayicubungula. Yeah. Ngiyiphenduphendule ngizothola umnyombo wayo isisusa sayo. I understand. Ngiya kuleya nto yobungoma okokuqala nengulo nokugula. Yes. Ngicabanga ukuthi lento zihlanganiswa ukuthi ukuthwasa kukodwa kuyindlela eaddressa izinto ezintathu njoba ngike ngafundisa ngakho na ku TikTok. Ngathi process yokuzala umuntu kabusha ngoba engazalwanga kahle okokuqala. Okwesibili iprocess yokwelapha umuntu, process of healing. Singena sigula lapha sifike siphile. Ukuthi usukugula unani, that's something else. Kodwa sifika sigula. Lokugula kwethu akuguli thina. Yes. Ku reflecta la kuthina lokugula. Kugula idlozi, umoya womuntu ongenela kumina. Mangizalwa. Ngithe mangizalwa mina ngazalwa nalo moya ogulayo. Lokugula kuzo reflecta la kumina. Especially ngase ngiyacheck ukuthi nini
especially when a person starts 20 years going above. Yilapho iqinise khona lento. Okwesithathu, i-process yokufunda, teaching and learning. And a lot of people, ukuthwasa noma ubungoma, babu aligna nale part yesithathu. Le yokufunda nokufundisa, ufundela ukulapha, uphuma uyinyanga. Lama aspects awu-2 asiwanakile, kanti umuntu othwasile would see and realize ukuthi hayi bo ngiphuma ngifaka indandatho ekhanda. Kuba nenyongo esenjenziswa ukuhlanganisa imindeni lama senza lento esiyenzayo. Hawulana kunemithi esidlayo kusho ukuthi ngiyalashwa la. We understand? Yes. So i-process le e-addressa lezi zinto lezi. So ngeke uzuyihlukanise nokugula. Akufuni ukuthi size siye ukuthi kugula kuni. Kodwa esintwini sinemfundiso esiyaziyo ukuthi ayikho into engalungiseki uma unenkinga yayo. Lento yokuthi there is no cure for ABC exist esintwini. There is a cure, the problem is you don't know how to get there. Or sithina sivimbelekile ukuthi sifike lapho mhlambe ngenxa yezinto eziningi. Okokuqala lokho. Okwesibili ubungoma ne-sexuality. Remember, ubungoma is a process of rebirth. In the process of birth, there is sex that happens there, right? Wow. Yes. Wow. So because there is sex there, sexuality will come in. Sithanda singathandi. You must comment there. You must comment. We must comment because there is sex that happens uma umuntu ezalwa. So now sexuality, this is what I need to make a distinction of. Sexuality being something that is now seems to be taken out of a broader community to a point that we're now creating a community based on a sexual activity, which in my view should not happen. We need to live as people. Ngaphandle kokuthi bese sesiyakuhlunga wena ukuthi wena wenza lolu hlobo locansi ngakho you belong to these people. Then sekuphuma lento ukuthi osbanban noma these people, which means sesiyakhishwa, sesiya-excludwa, sesiya-isolatedwa from the broader society as if thina siyilaba abanje. That's my Let's do a chance because it's becoming, It's fine, do it like that. Maybe, guys, you drink, honey. Oh my goodness, I'm just loving this. You know, one of the things I always say to God, thank you, to my God and my ancestors, is the wisdom they gave me. And thank you. Honey, now you'll comment. He's demanding. Because you will, Shoba. Shoba, we can't run away from other things and only comment when there's a sutatina. Not here. Honey, my question for all of you. What would happen to your sexuality life if your spirituality life is awakening? What will happen? Yes. Or you want me to repeat? Can you repeat? What would happen to your sexuality life if your spirituality life is awakening? We are on ubungoma and sexuality. And then you mentioned something very profound. You even said that. Because sex is there, honey. We love it. And it's Gokul Ratu once said. Anyway, maybe my comment onto that would be ngifila ngathi sesiphakamise ucansi salibeka phezulu unnecessarily. We've given sex an unnecessary attention. Yet lapha kwi-sex kunokona. Ngimzwile ugogo mayithi asikhi sono yena in her view. Mina ngizothi kunokona uma mina ngisuka ngiyofika ekhaya ngifike lapha ku-chicken ngenza okuthwile okuzokwenza ukuthi wena ungenami. Uma ngabe bowuzela intombazane kwase kufika umfana wangena wayilala sex ngaphandle kwesibusiso sakho ukonile lo muntu emphefumulo wakho uphazamisa ingane isesikolweni ifunda. Ngifila ngathi i-sex isiphakanyiselwe phezulu inikwa too much attention where we should be putting this energy that we're giving to sex to other things ezakha i-community so that we become a prosperous nation. Remember, ubungoma as
a tool in society or as a system yakwantu has obligations to produce something. Yini efanele yakhe ubungoma? Injabulo kumuntu, ukuthi akwazi ukwakha umndeni, ukuthi akwazi ukwakha ikusasa for umndeni wakhe. Nami umsebenzi wobungoma. Akusikho ukuthi ubungoma buyocacisa ukuthi umuntu uyenza kanjani isex. Ithi wakha umndeni. Obviously makwakha umndeni izoba khona isex. Kunemithetho ke yesintu ngoba singabantu. We don't exist outside the spectrum of ubuntu nesintu, meaning isintu should then dictate how we do the sex that creates the family, that I must create the legacy for. Okay. Mkhulu. Ngikwena ke manje. Ngiye ngithande into mikhulumeka ingathi angikhulume ngomunye umuntu. Yeah. Ithi angikhulume ngami. Yeah. Ngoba ngiye ngizibeke ngithi mina njengoba ngidaliwe ngabekwa ngase nginikezwa umgaqo efanele ngigijime ngawo ngase ngikhushulwa ngabekwa phezulu kwebalazwe kusho ukuthi kufanele kube khona abafundi okuthile ngami ngale kokukhomba umunye umuntu ngizwe sengibona sengijahwa ngezulu Yebo. umkhulu seyomhlanganisela uthinta igama elikhulu la isex it's energy energy it's umoya isimo kuya ngokuthi lesi simo sifika sithwele amandla mangakanani ngaleso sikhathi kunomthetho esiphile ngawo sakhula ngawo omile wakangoma owokuthi uma sila sibhekene nalesi simo le energy kokuqala nje automatically akufanele isuku ngokwamakhambi sisuke siwadla ngaleso sikhathi size sishintshe ngisho uhlobo lokudla esikudlayo to suppress this energy. Now ngibuyela kule ndaba yokuthi bengithi mina angifuni ukuthi sihlukanise ngoba bengithi ngibalekela ukuyithinta ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi lo moya ongaphakathi ke manje ozophila uthola ukuthi ufuna ukuqubuka ngale energy ke manje sifuna ukuyibalekela yesex bese kudepend ukuthi njengoba lento beyikhomba imvamisa ukuthi izinto eziningi zakwangoma zithathwe sase sizenza sathi zimfihlo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Isikhathi esiningi uma le energy iqubuka kumuntu iqubuka kumntwana isikhathi esikhulu wethongo kodwa kuvamisile ukuthi bese kukhonja ugobela ukuthi kuba uyena oqhubisa lento. Nginabantu mhlambe bafew babili asebeke bafika ogobela abadala lento uma ifike kugobela ohlambulukile nowazi umthetho ufika bese yayicubungula ayigijimele ahambe yoyihlolela uma ngabe ngempela kuyinto omkhulu esuke inanyekiwe kuwo abantu abadala ungeke uze lo moya ubalekele ngoba sithe i-energy kuya ngesivinini egijima ngaso. Ngifuna ukubuyela kulento ke ebese kuwe wayithinta into efika ibebuhlungu ukuthi ke uma ike izokwenzeka intando yalabantu uma befuna yenzeke kodwa azini ukuthi ithe kuqalwa phansi kufana nokubhidlika kwalesi stezi bese kufanele siqale phansi kunesizathu kwenzeka kwalento uma isiyenzekile kuphelile ngesigodlo siqale esigodlweni nje sikagobela kuphelile ngesigodlo Into yiphi? Phansi. sithi kunalo moya wocansi osukhuphukile isikhathi esiningi awukazi lo moya mawukhuphuka ukhonje kuthiwa ithwasa nethwasa cha nginofakazi abanye abazukwazi ukukhuluma ngoba bakuyona lento ukhonjwa uqondaniswe nogobelo okuyena obekiwe kube futhi akufanele kube ukuthi ugobela ovukelwa ilento ithwasa umuntu ozolashwa ugobela usalashwa uyalapha lento iqubuka nje ngalomuntu ofuna ukulashwa kodwa iqubuka ibe lesi simo uma ke isivinini salento sikhuphuka ucaca ukuthi kunqoba sona kuyaphela kuphela ngesigodlo nje kube siyaqala kwalomuntu ke manje uyabona ukuthi
uzwa kuthiwa amadlozi kwesinye isikhathi ayasidayisa iqiniso kuphele ngesigodlo umuntu owake wathwasa la ekhaya namathwasa la ekhaya kuphelile nakhona. Can I ask you something? Gogo, Papios. You said Papios or Babiyost umuntu obabayo. Babiyost. Mkhulu ngifuna ningene la ngoba lento angifuni sibheke njengokuthi ekabani. Lento eyesizwe. Sinabantu balimele akuzange kukhulunywe ngayo siyasaba ukuyithinta. Into edala ukuthi ngiyithinte yingoba ngikhuluma ngento ekumina. I'm so happy just to add, you are coming back. I'm so happy. And you know, you just mentioned something very important, Coco Babios. Cool heart, it's me. And you know why in Jablis? You just said something now. And you when you started the show, you said some of the things you are not part of them. But now you are. There is no absolutely no flipping way omkhulu bami are not ngenelingi kule ngoba kahle kahle akusiyona yethu kwamina ngikuyona ngine full understanding ukuthi akusiyona yami because even before umoya uqaqaqa ukuthi usuyanginqoba uyathi ngaziphi isikhathi sokufuna ukuya kwabangaphezulu kwami ukuyoqonda ke ngithi ke ngichitha amathambo khona into eyenzeka esigodlweni sama ngi-understand kwacaca ukuthi abantu abathathu bakhuphuka ngalento eyenzakalayo yangihlupha kwazi kwaba ukuthi ke kuzoba yilokho okuyikho so ngingakho ngithi omkhulu ngeke bangangeneleli but angithi lento ngiyayipromote ngoba njengoba ngisho ngithi kuyona ngicela uthi lento sexuality. Okay, good. No, I always remind people to say it because remember, sexuality. Yes, good. You can energy, which it is, but it's energy nesivinini sakhona. Kuya ngokuthi uyakwazi ukulwa naso lesivinini usinqobe uhlale naso phansi. Kuya ngokuthi uyalwa kodwa i-energy ingaphezulu kwamandla akho. Lovely. And yes, ngifuna ukubuyela la. Yes. Umkhulu uthe bekungafanelanga kwasekuqaleni ukuba sikhuphula lento iba ngaphezulu komsebenzi efanele ngabe siyawenza. Isizathu sikamkhulu sokuthi uma kunjalo izinto ziyafa. Kufana nokuthatha le glass uyibulale phansi. Sekufanele ukuthi kube nezinto ezenziwayo ukuze futhi kuqale phansi kungene ogandaganda kurebuildwe. So ngifuna ukuya kulento yokuthi njengoba siyenze imfihlo sifihlile imfihlo ukulimala kwabantu kungakanani la phakathi abalinyazwa ilesi simo asinqandayo umkhulu kodwa futhi naye asaziyo ukuthi sikhona ngoba ngicabanga ukuthi uraise le ngoba uyayazi ukuthi khona kodwa manje abantu bayalimala. And umkhulu uthi and ngisho uyayazi but anyway thank you. Shobel khulu. Uyayazi manje izinto khuluma. Hey Mbatha shumle insizwa. Babiyost. Ngiyakhulumisa. Ngiyacabanga nama-manchis already they will ask you ukuthi Shobel khulu wathula namhlanje. Yeah. Okay, ubungoma ne-sexuality ne. Ngithanda ukubuyela lento umama ekhuluma ngayo ubungoma sibekela i-sexuality sibekela. Yeah. Singayihlanganisi lezi zinto. Nasi isizathu waye ngisho njalo ngithi ngivumelana naye kulokho. And then ngafuni ukuyithinta kakhulu. Uyabona uma sizokhuluma nge-sexuality ne ebungomeni. Uyabona amathwasa amawangene ephehlweni. Number one, there's no sex practice. Yeah. And it should not be any sex practice in anyhow. Ngisho noma uthwasa engaphupha elele nogobela. Ugobela akakwazi ukuthi ngoba ngiphuphe ngilele nawe kusho ukuthi ilento efuna edlozi then ngizolala nawe phakathi esigodlweni. Ayikho i-sex practice phakathi esigodlweni ebungomeni umntwana isathwasa. That is number one. Akathwasi phela forever ngithi uzothwasa ephumi.
angithi Yes. yeah uma esephuma uyangithola uphuma phakathi esigodlweni kodwa usawe within the fraternity yobungoma ngoba uwumngoma lo mntwana you understand so egcineni kumele phiwe igunya lokupractice ngokocansi kumele phiwe igunya lokupractice ngokocansi sike sayikhuluma lento ngelinye ilanga sikhuluma ngendaba yokulobola idlozi ukuthi uhlanganiswa kukaThwasa nomyeni wakhe makuyelwe ekhaya sake sayithinta le topic sinomkhululitsatsi la into ekhona singeke sibalekele so into ebengizama ukuyibalekela la yile ukuthi uyabona uma sikhuluma babiyosti sikhuluma into ze sexuality sibamba ngokwesintu sithola sime inkantolo ngoba siyayichaza phela ngokwesintu ukuthi kukhona ama sexual preference ne natural sexuality uyangizwa kune sexual preference angithi uyichuzele wena ukuthi sengifuna ukuthatha lo mgomo it's not natural uyangizwa bese kuba khona okunatural uyangizwa ukuthi ngithini ukuthi okay mina ngimela uyangithola lapho sesihlanganisa khona ukuthi okay kunohlobo olunje lomuntu for an example ngoba sikhuluma ngesexuality lana khona umuntu oyimonogamist udefine yini ukuba imonogamist ukuthi akwazi ukumelana nabantu abaningi uneliseka ngomuntu oyedwa uzoshada oyedwa ngeke uthathe imonogamist uyiphilisa impilo yobupolygamist yomuntu ongamelana namakhosikazi amabili noma amathathu uyangizwa ukuthi ngithini ngeke uthathe umuntu okwenye isexuality njengokuthi mhlambi umuntu ugay uyangizwa umuntu uyilesbian bese uyakuphikisa lokho who are you ukuthi ungakuphikisa asikwazi ukuphikisa uyangizwa ngoba isexuality yakhe ekhona nangendlela edaleke ngakhona ukuthi it's a natural sexuality noma it's a sexual preference uyangithola asikwazi ukwehlulela ngoba egcineni impilo yakhe awukwazi phela ukuquestion impilo yami ukuthi ngiyiphila kanjani irregardless ukuthi ugobela irregardless ukuthi umakhelwane irregardless ukuthi umfundisi you cannot ngoba ushilo babiyosti lapha wathi uyabona ayikho into ebaluleke njengenjabulo empilweni futhi ayikho evil uyangizwa uma umuntu enza into emjabulisayo iyamjabulisa uzoyenza kodwa within the framework yokuthi uma ewumngoma kunemithetho ephehlweni uma uwumngoma ukuthi lezinto uzenza makunjani uyangizwa ya into engizoyichaza nje ukuthi lezinto kumele sihlukanise zibe kabili bese kuba khona ke into engifuna ukuyikhuluma ke manje very controversial statement shobe likhulu ke lokaSimelane Magutshu uyabona akumelanga angazi lapha ukuthi uyabona kuyenzeka uthole umfowethu uhlala la isalukazi sendoda uyangizwa noma ophethwe ogogo uyangizwa bese uphethwe ogogo kuphi ebungomini meaning ukuthi uphethwe yini izalukazi akanakhehla uyangizwa lo muntu lo njengoba ephethwe izalukazi isexuality yakhe physical not spiritual it's physical ngizoyichaza kanjani angithi yena njengoba eyisalukazi sendoda angashada uyangizwa abe nonkosikazi abe nabantwana kodwa waphethwe yini ogogo uyangizwa lo muntu loyo bese kuba khona umuntu wesifazane ophethwe amakhehla uyangizwa maphethwe amakhehla lo muntu lona akakwazi kusasa makaphuma ephehlweni eshadile besathi hayi idlozi lami alisakufuni baba sekumele ngiqale ngithole unkosikazi uyangizwa ukuthi ntina into umuntu wesifazane umbethwe amakhehla bese kuyomosheka umshado ngaphandle ngendaba yokuthini ngokuthi ngibuswa yini idlozi idlozi liza kuwe ngoba liletha umsebenzi liza kuwe ngoba liletha ukukhula alidetermine ukuthi wena uzizwa kanjani uyangiunderstand so wena mawumuntu wazi ukuthi ngiphethwe amakhehla uyangizwa kodwa naturally kimi not a sexual preference ngomuntu lesbian you understand awukwazi ukufaka ini ikhehla leli ngaphakathi you understand mawazi ukuthi hayi bengisaba ukuphumela ngaphandle uyangithola ngisase abazali kubazali bami ngisayothwasa uthi mawubuye ukuyothwasa bese uthi hayi ugogo lo kimi umuntu wesilisa ufuna ini indoda uyangiunderstand bese baqala bathe ekhaya hayi
sekuthwasiswa ama-lesbian nobugeyi, asithwasiswa ama-lesbian nobugeyi. Okay. Kuthwasiswa idlozi. And leli dlozi noma ngaba umuntu wesilisa emuntwini wesifazane noma ngaba umuntu wesifazane emuntwini wesilisa akunala lizo-interfere ne-sexuality yalowo muntu loyo. Okay. Mkhulu, do you have any, you already put your view on this? Do you have a question? Please. No. I'm starting with, I can't move. I can only move. Ilukhuni lento siyikhuluma. Ayikwazi balkhulu. Ilukhuni ngoba we've got a rigid law that is standing. Yeah. Yesintu. Yes. Ethi nasi isintu simile sithe du. Silindele ukuthi abantu benze izinto kanje. Bese kuba, in my understanding, ubungoba obufike buthi nasi isintu sonakele soniwe. Asisebenzise ke manje ubungoma as a vehicle to assist us to fix lesiya sintu, right? Esonakele. Ngikushiso yini lokho mkhulu? Yile rebirth aspect of ukuthwasa. Uma ngabe kuthiwa lo muntu bezalekile mhlambe wazaleka kabi, kwenzeka kwaba ngumuntu wesilisa kodwa udominator ama-energies wamakhosi labe sikhuluma ngawo namhlanje as an energy. Kusho ukuthi ama-dominator ama-energies wamakhosi sikhuluma ngamadlozi akabomama, the feminine energy emzimbeni wakhe, right? Lo muntu kodwa umuntu wesilisa. Ngine strong feeling yokuthi ukube besikwenza kahle ukuthwasisa bese uyi-addressa leya aspect ukuthi lo muntu mase semthwasisa bese sibalansa lama energies ahlaliseke ngendlela right. You understand? Ahlaliseke ngendlela right so that noma ingabe bese kudominate the feminine energy siyisuppresse ngokwe process yokulapha. Le process itself ifiki address lonto le. Now kunengozi ekhona engiyibonile mangiyistudisha lento because this thing needs to be studied thoroughly. We get people abazoyistudisha kuphuma ama-manuals ozoyibhalela yona chef usinike le manual ukuthi no, regarding what we've gathered kuwo wonke lama podcast and getting ama-professionals azinjula kule mikhakha sibona ukuthi nansi indlela efanele. Yeah. Because I for one mangifike ekuthwaseni ngimusha ke mina ekuthwaseni 2020 ngifike ngibone ekuthwasiswa umuntu wesifazane anikwe igama lokuthi ungumkhulu. Mina ngithwasiswa unkosikazi wami. Kwabiza ukuthi ngithi baba kuyena. Your wife? Yes. Ngabhalansa mina. Yes, ngabhalansa ngathi angikwazi ukuthi baba phela unkosikazi wami ngimbathana ingubo. Ngikwazi ukuthi baba unkosikazi wami ngimbathana ingubo. You understand? Yeah. Now ithini ke manje lento? Ithi kune conflict of interest. Sakha umndeni wesintu following the rigid law. Nabo ubungoma obebumele bulungise izinto ezonakala lapha esintwini. Kodwa manje sebcreator ama-problems. In what way? Nangu umuntu wesifazane wembethe ititle yendoda. Unendoda. Nangu umuntu wesifazane uzongena ekhaya lakwantu lesintu elinomkhulu oshisa impepho la ekhaya. Nangu manje umakoti sebizwa ngomkhulu uSimangimanga la ekhaya kwambatha. That may not be allowed. It's getting very serious. We need to get into lo bungoma lobu sibucubungulisisise ukuthi bu-addressani kanjani. For me, chef, umuntu wesifazane uma eyothwasa noma lingaphakama idlozi lendoda asingalivumeli ukuthi alembathe. Ngoba uma kuthiwa uyabiza ngizwise kahle. Makuthiwa ngithi baba sibanibani, immediate wathi baba nguni energy, it comes with authority, it comes with leadership, it comes with provision. We've got women who are hell-bent, bane pressure, babambe ama-title wamadoda, bane pressure phathanani yokuthi kufanele bondle imindeni. Indoda ikhona kodwa izithingithingi. Because this process ithathe ama-responsibilities and the energies kababa wala ekhaya ambathwa umama. Umfazi sekumele ehle inyuka manje arune the whole household because ungumama ubaba. Yazi kuvama ukwenzakalani? Uyashona ubaba.
iyashona le ndoda. Because usungowani wena la kulo mndeni mangabe ubaba kuwumama, umkhulu la ekhaya ngingangomama. All these energies are now swamped kulo muntu wesifazane abese asinka to depression, uba ne-pressure, sekuphumeka iy'nkinga. We need to fix ubungoma. Okay. You know, kancane ngilungise lapha komkhulu. Ngizoyiphinda futhi. Uyalungisa. Yebo, ngiyalungisa enkulumeni yakhe. Okay. Ngoba uma singayithinti lento, abantu abaningi bazobona ukuthi there's a conflict of interest njengoba ngisho. Uyabona umuntu wesifazane noma ingambathwa ogogo, uyangizwa. Kunkosikazi embathwe ogogo. Umkhulu noma ogogo. Cha ogogo. Okay. Embathwe ogogo, uyangithola. Aphathwe izalukazi ebuthandazini, ekulapheni noma kukuphi, zonke idalwa izikuye zibe wogogo. Bese ke wena baba wasekhaya umkhwenyana lapha ukhonjwe kuyena lo mama, uyangizwa ukuthi kube uyena okuthwasisayo. Elakho idlozi likuthumela kunkosikazi wakho, awuyiyelanga nje, uyangizwa. Ya, elakho idlozi likuthumela kunkosikazi wakho, liyazi ukuthi kungani likuthumela lapha ya. Uma likuthumela unkosikazi wakho, lo nkosikazi wakho umekuthwasisa, kuzomela umbize baba still ebungomeni. Ngoba ebungomeni igama lika baba lisebenza kumuntu ophethwe amakhehla, umuntu ophethwe abomama, kodwa umuntu okhulisa omunye umuntu ngokukamoya. Manje isishaya kuphike lento. Njengoba sibona kune contradiction. Kukhona isiko lobungoma bese khona isintu esithinta abantu abaphilayo abanganabungoma. Ngizokwenzela example eyodwa. Simple. Uyabona umuntu owumngoma uma eshona, uyangizwa. Kukhona amasiko enzelwa wona lo muntu engenzelwa every ordinary person. Nomsamo futhi walapha ekhaya. Umama uyobusa esigodlweni lesiyana ngoba ugobela wakho. Esigodlweni kwakho uyobusa umama ngoba uyena ubaba wakho. Kodwa emsamo wakwasimelana uMagujwa kuyobusa wena ngoba la uyamsama lo yana ungamelwe yini isintu. Kodwa isigodlo singamelwe yini ubungoma. Into enzakala ebungomeni kuyizindlela ezobungoma okuyiculture obungoma. So lento efuna nje njengoba esho shubule binyaka ukuthi ngelila sike siqoqe ya. Sike siqoqe nje sisodwa ngimbonile. Ngoba iba njalo akuna contradiction ekhona lapho ngoba ebungomeni kahle kahle akuna ndoda akunamfazi. Wonke umuntu othwasisa uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyayihlinza imbuzi ekhiphe inyongo, ekhipha amafutha umhlwehlwe akhiphe yonke into. Umuntu wesilisa uyayihlinza inkukhu ekuthwasini, lekuthiwa ihlinzwa izalukazi ngokwesintu. Lezi zinto yikho ngithi ama-cultures ahlukile, ubungoma versus isintu. Kulapho kaMani setha khona. I hope you are still having fun with us. I am enjoying this. It's going to be beautiful. Babura Makaya, this is Munchies and Thoughts. Come here, you give your thoughts in whatever that I bring on the table. You don't come here and talk about people, as I said. Darlings, I heard you guys. This is beautiful. Just a question. Who controls those? Is it us or they are people or what? Who controls those? Because I'm listening to you guys. I listen to you. And yes. Kancane nje mkhulu bami. Ngifuna ukubuyela kule ndaba, cela ukubuyela kancane. Ekubalekeni kokwazi ukuthi ngoba sisinenkinga yokuthi sinamakhaya anobungoma nendumba. Bese kuba ukuthi yonke inkulumo yala ekhaya sekufanele manje iyophahlelwa lapha yana, which is very wrong. Wrong. Ikhaya nekhaya linomsamo walo wasekhaya. Njengoba mina nje ngiyisangoma lapha ekhaya, impepho ngigcina lapha esigodlweni sami. Uma mina nginenkinga ekufanele i-addresswe kubaba wami, kufanele ngiye kubhuti wami ophethe umkhonto wala ekhaya nempepho yala ekhaya, ngiyoguqa, ngingavuli kwamlomo, aguqe emsamo wala ekhaya angikhulumele. Ukukhuluma kwami kugcina lapha ya esigodlweni samathongo. So leyo nto ke isilimazile kakhulu
uhamba wayothwasa wabuya usuyingqongqo la ekhaya abafowenu sebezwa ngawe into eyenzeka edinga impepho isidinga wena yingakho sihlangabezene nezimo ey'ngaka ze-distraction singakwazi ukuyiqondisa kahle into yokuhamba ebungomeni imsamo emibili khona umsamo la ekhaya endlini ukuthi ukuphi asazi kodwa ujwayele ukuba sendaweni ehlambulukile okungenzeki kuyona izimo zocansi bese siba nomsamo walowoko wahamba wabekwa wayothwasa akakwazi ukubuya ebese eba umqhoqhobali walemsamo yomibili yebo kunjalo very true iqiniso very true Iqiniso. ukufakazela ugogo kukhona umsamo wamathongo kube nomsamo wamadlozi Ehe. yini ithongo ukuthi esintwini asinawo amagama amaningi okudescribe le mimoya ngokuhlukahlukana angel guides njalo nje ancestors ngokwesilungu esintwini sithi ngamadlozi konke kanti kuyehluka ithongo singalifanisa naloyo osingathi resting in peace mhlambe ongene nasezulwini Rested. ithongo lelo so kunomsamo wamathongo ekhaya ogovernishwa ngumthetho wesintu Yebo. umuntu mayehamba emhlabeni uya lapha emsamo yilona zulu lethu mina engilaziyo mangishona ngemsamo uyemsamo angithi vele siphahla emsamo uphathanani kanti uphahla phi kanti wena siphahla emsamo angithi vele amadlozi lesiwathola khona lapho yes so lapha emsamo ke uma usushona ke uzongena emsamo ikhona ke leya moment ebese kuyabuza ukuthi wena wayimithisa kanjani ingane yakuloya muzi wangayi kuyohlawula njoba unezingane egcwelizwe nje owena bowuyinkabi wena kuwo othengwayo uqhumisa abantu amakhanda ushaya abantu ubulala abantu awuzukungena ke lamsamo wala ekhaya Yeah, wonile. wonile so sekuthiwa hamba olungisa lento esintwini njalo makune issue you've got an immediate solution you get given a chance to go fix it so hamba olungisa lento uma usuyolungisa lento you need umuntu okuyiflesh ozokulungisela uzoza ngamaphupho kuphupho kuthiwa usibanibani uyahlupha ingane ishayiswa imoto njani njani akuyiwe kumuntu mase kutholakala ukuthi yini inkinga yalomuntu bese lowo muntu useyalungiselwa mhlawumbe uyashwelezelwa mhlawumbe okunye kwesinye isikhathi uthola ukuthi uthi uyafika kumntwana athi fire demon ube stuck lelo dlozi libe stuck ukuthi alisalungiseleleki inkinga yalo then what happens lilinda enzalweni yalo ukuthi liyozalwa kanye nalo mntwana osuke manje engazalekile kahle note akazalekile kahle ungenwa lidlozi osuke ezaleke kahle ungenwa lithongo ongazalwa ngekahle ngena yes ungenwa idlozi ozaleke kahle ungenwa lithongo kangangokuthi umuntu ongenwe lithonga uma ngabe aneziphiko zokwelapha akadingi nokuye ephehlweni akathwasi uba self initiate akabi self initiate lalela let's make this distinction very clear nakuma matches nabantu ababukela they don't leyo nto yoku initiator does not even exist in their consciousness when they were born when their life initiated started at birth they just live their life if they heal they will heal bese kuthi lo osuke ngenwe lidlozi ke manje kumele azalwe futhi la kumina and mina I need to consent ngivume ukuthi ledlozi alizalwe la kumina right ngoba lifunani umsamo walo wokuhlala la ekhaya alikwazi ukungena kulo yamsamo so mina ngizohamba ke ngiyokuhluphekela ngigule ngenzeni ngiyothwasa ngibuye nendumba one of amalokhwanjana ama rituals ama benefits okuthwasa ukubuya nomsamo ekhaya ozohlala amadlozi lo msamo awusiwo wakho nje ngumsamo wala ekhaya ofaka amadlozi ala ekhaya angangenile emsamo Jesu wahluphekela ke nawo sengiyabona ukuthi uJesu naye wathwasa kahle ngoba uma uthi wena uyahlupheka phela uJesu wahlupheka uyazi futhi uma sithwasisa mkhulu usuku sikwenza in 3 days ukuthwasa mase senza ama rituals entwaso the actual day 1 uyahlukumezeka uyagida lo yamgida omude ongapheli uhleli phansi
kuthiwa isho day. Cha mkhulumisana ukuthi usingane ngoba phela manje. Ngale umsebenzi. Ibambe 3 days. Undlule ku-day 2, ku-day 2 mkhulu kuba usuku lwama-rituals. Nangu uJesu eseyobethelwa, egwazwa, kube nokuphuzwa kwezinto ey'phuzwayo. Iwayini mntakwethu. Okokugcina Phathanani, usuya emanzini ekubhajadisweni. Lokhu thina ngesinto esithi neJordani usuyofakwa laphaya. So you cannot be a self-initiating ngoba leyo process iyonke yenziwa ngabangoma, umphakathi, ifamily yakho, and ngemithi. So you cannot do that as self. And idlozi leli elibuyile kuwe cannot do it. Alithwasanga ngokuqala lelo dlozi. Yabo. As I proceed, kumnandi. I'm closing this. Yeah. But I want us to go somewhere now. Now say off ramp. It's the last part. I've got a question. Do you want me to ask the question before we go to the others? Please. Yes, please. Okay. Go Babiyos. Well, ngiyabona ukuthi kunenkinga phakathi kwethu abantu abathwasile nabantu esesibaqhambe thina ukuthi ama self initiate, because I so very much believe ukuthi kahle kahle leli gama lama self initiate liqhamuke kuthina abangoma ngenxa yomona ukuthi asifuna ukwamkela ukuthi lezi ingane ziphiwe. Oh. Ziphiwe abantu bakubo thina sakhokha imali sakujuluka emzini yabantu sagaqa ngamadolo seza ubuhlungu. Manje nangu uyaqhamuka unkunzana ukhuphula omunye umbhulo manje la angifuni ukwamkela sangifuna ke manje umqamba igama elizomenza ukuthi athi mehamba aleke licaba ngenjalo nje ukuthi bakhona abantu abazalwe beyileyanto amathongo abo abakhombise athi mhlambe hamba yolala ehlathini hamba uyokwenza ukuthi endaweni ethile nangu umutho ukuthi ke kuye kube nenkingana yokuthi kukhona la babuye basilele khona ama self initiate. Angilo gama ngilithandi ngoba manje mina ngiyabavuma. Uthanda lephi igama egcina khona bakhona baziye bangakaze bathwasi. Cha ngithanda nje lento ukuthi unesiphiwo. Angikwazi ukumbiza ngomngoma mina ubungoma ngabuhluphekela. Yeah. So what you feel in denial most? No, I'm not in denial. Ngizama ukuthi ke allow it then. Sikwamkeleni. Yeah. Bakhona abantu abaphiwe. Abangama self initiate. Abangama self initiate. Nanokuthi uyibiza ngesingisi nje. Usho kona ukuthi ayikho. Ubabiyos ngene kancane. Ubabiyos into ayikhulumayo. Mawumngoma wangena kahle ephehlweni wathwasiswa kahle. Uyazazi izipho ezokwelapha ezesintu ukuthi azidinge phehlo zonke. Uyangizwa? So bakhona abantu abakwazi ukulapha bangayanga ephehlweni siyakuvuma bengathwasanga futhi uyangithola. Bakhona abantu abahlolayo, bakhona abantu abahlaziya amaphupho uyangizwa bangathwasile. Zikhona abantu abakwazi ukwenza izinto eziningi bangathwasile. Kodwa igama elisiqabanisayo yileli lesilungu. Kahle kumele babize ngokuthini ke? Abelaphi bendabuko ezinye ingxenye zokwelapha kwendabuko. Uyangizwa ukuthi ngithi ngoba lezi zinto zasikhona ngisho nasemandulo lapho sidabuka khona noyisemkhulu babuya khona. Kwakhona ukuthi umuntu ngafika lapha kwasibanibani ekhandela imbiza ugula bese uyaphila kodwa abakazi bambona lo muntu ehamba ubethunywa idlozi lakhe kodwa lokho is not self initiate. Self means one, self I. Once kunomoya uyangithola sekuyi-they ngekwesilungu. Awukwazi ukuthi into uyenze uncediswa umoya bese uyawu-excluda bese uthi self uthatha icredit uwedwa. Uyangithola? Must be is them angithi. Kumele kube yi-them initiate if ikhona into enjalo kodwa isilungu singasiphikisa. So the problem ayikho abalaphi bendabuko bakhona bayaphila kodwa njengoba biyostesho nami ngiyasho ngumngoma abayeke lamagama ukuthi mina ngumngoma mina ngathwasiswa idlozi lami akayeke leyo nto ngoba uma sikhuluma intwaso uma siya entwasweni uyangizwa enye into njengoba esho ukuthi sayigulela lento ingakho kuzoba ngathi sala ngaleli gama ngoba ekugcineni
lo muntu makathi mina ngomngoma besenza udodi lapha endumbini uyangizwa kublenya obani thina bangoma mawuqala uthi lento ayihlangani lobungoma ngoba wena wayifundela uyayazi yabo kuba ngathi uya defender somehow bakhona bayaphila siyabahlonipha nami baningi ke engibathwasise online baningi nami uthwase online wena angithi mabangilandela kusho ukuthi amathwasa wami engingawazi hayi amathwasa ngikhuluma ngalaba impela ngiyacela bandla ukuthi Mzansi Zangoma sibamukele abantwana babantu limbi leli igama lama self finishing ngoba ngempela bakhona abaphila esandleni sakhe ukuthi ke fanele bavumeke nabo ukuthi one band vuma ukuthi ene udonsa ngensimbi eyodwa ngoba there is absolutely no flipping way it's cool yes ufundiswa abantu bakini bese ukwazi konke mina ngikufundile njenganomuntu obuya enyangeni oh okay okusho ukuthi njengoba bezifundisela wena 1 2 or 3 awukwazi ukudlula ukuthi sengilapha yonke into sihlangabezana nezinkinga zokuthukwa nje ingoba bafuna ukuthi akho umuntu ozophuma la uma sefike phambi kwami nje ngiyaqoba ngifake ebhodweni ngenxa yani iyenyuka inyuka ngiyayisaba abelaphi bendabuko may not be relevant why because indabuko is your past is abazali bakho ngamadlozi wakini njengoba sithi siyagula akuguli thina kodwa kugula bona bekuthina sihambe sesibhedlela sibocheckwa ngayo yonke imishini ekhona itechnology kodwa kuthiwa awunalutho kodwa ubonakala ukuthi uyagula it means khona okusuke kugula kuwena indabuko yakho ingakho kuthiwa ngumelaphi lo wendabuko before uyolapha abantu lapha indabuko yakho siyabemukela we don't have a problem ngaba mfowethu baphuca wonke amagama ngoba naleli lendabuko manje uyathatha manje ngoba akayelaphi indabuko yakhe wasibona ukuthi ngesikhathi bekhompyutha lapha ehambela yedwa lapha bengala hayi manje into asokuphele lapha indabuko kodwa awukwazi ukuthi kuphela mkhulu awukwazi ukuthi namagobongo cha mkhulu awukwazi abamnike kona lapha bebodwa engakwazi ngoba into ngeke kuyona ngeke usiyazi inkinga la ifike ibe kuphi oh baba we ifike sekuthenini nangu selapha umfowethu ngendlela lapha ngayo naku sekwenzeka ishwa uhanjelwa umuntu emhlabeni uma uhanjelwa umuntu emhlabeni mhlawumbe umfaka emanzini mhlawumbe umfaka esifuthweni and then kwaphakama high blood lapha ya kudlu stroke gone dead so kuyafikwa ama authorities umuntu belonga ku state senze investigation kwenzakaleni seyaqhamuka indaba umelaphi wendabuko ubani owazi ukuthi lento yenzayo uyenza one nge-authority because everything we're doing to human life, But I'm sure we they need do to have take balls. responsibility. Don't you think they don't? Nizobamtholwane mina. Yeah. Ukhuluma manje ngokufa mkhulu. Uyabona emhlabeni akekho umuntu ofa ngephutha. Nakwena nje uyima kwabo, nakumina ngiyima kwabo mkhulu. Mase kufika ilanga njena uyahamba umuntu uqondele nokuthi uzoshona njena abenza investigation yabo aboshweke Makhosi. Angisazi phela impuca wonke amagama nje. Angisazi ngizothini kulezi ngane ngoba ezinye zazo ngempela uma usuyilandela ukakhululela enye indaba nje qhululela enye indaba nje. Uthole nawe usufuna uhlala phansi ulalele isisi kodwa akakaze aye kwathwasiso. Uyezwa. So lento kahle kahle bafowethu asivumeni ukuthi ibidinga ukwamukelana nje njengayo yonke impilo yasemhlabeni apart from ubungo njenganabantu nje sifunda ukwamukelana kodwa mase siya understandisana ukuthi mina nje ukho kubabeyost angilaphi zonke izifo khona la zima khona emthumeni ngokuphiwa kwami bese ngithi minayo ukukhulu ngiyamazi uyayilapha lento nayi inamba kaMkhulu uthinte yena inkinga ifika la engafunini ukumela iqiniso yingakho siba nezinkinga zokufa kwabantu nje bebeka omkhulu siba nenkinga yokuthuka mase kuthukwa ke kuhlanganiswa yonke into ingenxa yokuthi ufuna manje wena ukushobodela yonke into kanti ivuma ukuthi awukwazi ukuyelapha into uma ungakwazi ngempela ukuyela uthwasile nje uyile enyangeni mina ayikho into engazange ngiyithwasa into angitshela ngothwasa manje ngamtshela mina uthi hey ulele wena vuka uyaphupha because angicabangi nje ukuthi we understand kodwa kusanezinto
engithi angikwazi ukuzelapha. That was beautiful. And I'm closing this now. I need to go to the second one. I know you've got a lot to say, but I need to... kuncane ngiyavuma Yeah, mina. okay. Ngiyavuma ngifuna nje ukuthi be very clear. Yeah. Ngoba But not a lot. Yes, very clear. Okay. Ukulapha kwethu kwesintu mhlambe ngingathi kwendabuko kungadlalwa ngamagama. Ukulapha kwethu kwesintu uyangithola into ekhona. Ayilelanga ebangomeni kuphela ebantwini abangena ephehlweni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ayilelanga lapho. Ngiyavuma. Igama elithi self initiate ibona abantu abayibiza njalo ayithina abangoma. Ngoba bathi bona bathwasiswa idlozi, they are greater than umuntu othwasiswa umuntu ugobela. That is what they said. Okay. I-research. Kodwa siyavuma bakhona nami mina ngusho belikhulu. Kuyafika i-patient uyangizwa inamaphupho engawaqondi. Ngimthumele kumuntu ongathwasile. Engazi ukuthi uhlaziya amaphupho. Mina ngusho belikhulu. Ubonisa ukuthi anginankinga. Ngimthumele emuntwini ongathwasile ukuthi awukuthinte lo muntu ahlaziyela iphupho. Bese buya angitshela ukuthi hayi lo muntu omthumele kunje nje ngithi wayidinga insebenzo. Okay ngizamsebenza. Akabasebenzi abantu. Kodwa yena uhlaziya amaphupho and akathi kusasa lo muntu ethi hayi mina ngumngoma. Akakaza lisho nangelanga elilodwa. Uthi mina nje ngumuntu ongiphiwe ehlaziyeni. Ngisho na ku TikTok yakhe yawahlaziya amaphupho. Okay. Thank you so much. I hope you are still having fun. Guys, ngiyashintsha ke manje nqwali. Yeah. You know why ngishintsha? Bengikhuluma ngokuthwasa. Guys, this one, maybe I'm putting this thing down. Just want to hear your thoughts, your honest thoughts. Siyathwasa emanzini, siyaphuma nenyoka emanzini. Ngicela ukuchama bandla ningangizwa kahle. Ukuthi sesithinta amanzi. Kwavele kwareleaseka into eyamanzi emzimbeni wami. Afuna ukuphuma. Uyabona ayikho into esingasayibonanga emhlabeni kaJehova. Hayi sikubone konke manje, sikubone konke. Konke. Uyazi ukubona into usukume nesihlalo uthi Jehova, uthi ayibo, obebamba ikamera wenze njani makunjena. Hey bafowethu kodwa hey angeke. Asikamboni namhlanje sizwa kuthiwa umalume mina umalume umana futhi ke abajwayele ukuthi owakasibani bani vela mkhombe la ekhaya kubo umuntu mayesixoxela asikamboni umuntu kuthiwa cha nangu uphuma emanzini ayikho into esingasayibona uNkulunkulu kuwenzile ukuthi yonke into ayihlala obala kodwa ke leyo sisayimele ngiyacabanga uNkulunkulu ukuthi uzothi uphela lo nyaka sizobe sesimbonile uphuma emanzini kade thwasa khona mhlamba wena mkhulu. Okay. Into yamanzi. Sorry, before you go. I want to ask you Ubabios. Babios. So, uthi kimi awukazi wambona. Uyisangoma. You've been uthwase for how many years now? Ngithwase ngo-2009. Thank you. So, kule mnyaka and ungugobela, right? Ngithi mina kwena asize kule ntwaso yasemanzini. Yeah. Mina angikweleta inzuzo yamanzi. Okay. Omkhulu baya understand ukuthi ngisho ukuthini. Intwaso yasemanzini leyo. Angikweleti nje ngayihlabela inkomo sazophinde ngibone ukuthi ngenze njani ngiphinde ngibapha isithebe engibona benza kahle kakhulu. Hey wemkhulu. La emhlabeni siphila ngama laws of the universe. Yes. Umuntu uphila emhlabeni owomileyo. Yeah. Emanzini noma ikhona imemedi ngoba kwayona njalo. Sisaloko esithi njalo abayishutha phela ngempela sibo. Because bayashutha this day. Ngoba hayi cha nayo leyo ayikaveli nje impela ibonakala iphume nasendabeni. Sayinto nje phela into sezenza kanje ngamafoni. Njengoba kukhona amafutha enkosazane nje. No, but they said awekho amafutha enkosazane. Awekho vele. Uwanya. Okay. Uwanya. Ibilinde wena ukuthi uyixebulweni ngoba. All right. Ngizoza kule party sikuphi konje kahle ukumbuza. Ukuthwasa emanzini. Nokuphuma nenyoka emanzini. Okay, angazi noma ngizosho kahle yini mangithi we pepepe. What do you mean now? Ukuthi phela mina ngithi ngwaselokishini ngisalokho khona ngakholela khona. But I will understand it. Ayize into yabantu ne amantshisi azongizwa. We pepepe. We pepepe. We bulongwe. I want this episode on Tuesday, please. Yeah. Phela inyoka siyayivusa ngomoya emanzini.
Yingakho sigida sifake izikhumba zenhlwathi. Akuzange kube khona inhlwathi ebulewe. Yebo ingafika ekhaya kodwa kuzokwenziwa ama-rituals athize ukuthi kodwa lenyoka ayihlinzweke kodwa hayi ukuthi uphume naye number bani. Inyoka nje mafika kuwena iyakufaka manje yakuzungeza nje inyoka. Izokuhlanzela ikuthambise ikumimilide inyoka. That is isilwane esidalwe uNkulunkulu sasemanzini. Thank you, sweetheart. Okay, imamkhulu kusagijima nayo kanjani? Oh, sorry, I don't that. Dila nami ke. Okay, proceed, my lovey. I'm sorry, guys. Ifuna ukuphindifane nalento yokuthi bomkhulu ngiphikisene abalozi bayahlola. Abalozi bakhona. Nami nginabe ekhaya. Bayafika babingelele babike umyalezo makhona kuzokwenzeka ngilalele ngithokozise ngishisa iphepha ngijabule babike into kodwa ngikwazi ukuthi bakungena esiguli bese ngithi mina baba omkhulu ima bathi phinde hey bafethu kuningi esikwenzile esimdinile ngako uNkulunkulu abesithume kona sangakwenza ngendlela efanele ngoba mina ngihleli lana nje noma bangangishaya ithuluzi elisetshenziswayo umkhulu wathi angelilahle ngoba uzongibulala ngiyafinish yini izinto ezibese zibizwa ngeimfihlo ukuthwasa emanzini nje ngingaka nje ngisalindile asikaze simbone kushuthwe konke manje kushuthiwe konke shuthwe akukaze kube khona mkhulu ikugcinwa amasiko afanele asemanzini umuntu kukhushulwa izinto zakhe zasemanzini mhlawumbe kwakukhona endulo bakiyeka ngenxa yezimo ezithile manje le eyabalozi futhi iyafuna sambe si-address ngoba kulimele izigodlo eziningi mina nje kwafika sangoma safike sakhulumisa abalozi phezu kwamathwasa ami amathwasa ngawathwala esethwasa kusona lesangoma so yingakho ngithi kunezinto esiloko esizifihla sizibibiyela kodwa ezigcina zomosha umsebenzi ngoba azilona iqiniso Yo. Yabona manje bengithi ishubile seyashuba kakhulu. That's why ngithe mina ngiyangithanda ukukhuluma ngami. And that's all about Mansion Thoughts. Yes, honey. Shandu. Asibonge ithuba. Asibonge ithuba lapha ku Mansion Thoughts, the very same platform. Uyangithola omunye ugatshwe ngale ndaba. Akatshwe nathi ke manje. Ngayo le ndaba yasemanzini. Intwaso yamanzi uyangizwa. Edlozini lendawo kuke kwenziwa ama-ritual athile ngeke ngiwadalula ukuthi abizwane lapho kukhushulwa khona isidalwa samanzi sikhishwe emanzini ngokuthi ngenisa umuntu emanzini ephinde ekhishwe akangeniswa 4 hours ngoba ngeke aphile vele emanzini ungeniswa ngaleso sikhathi kwenziwe lokho kwenziwa ekhishwe emanzini kudonswe isidalwa esisemanzini esimhluphayo lo muntu esiyidluzi lendawo kanje bese kuba khona ukuphakamisa idalwa futhi empophomeni uma kuphakamiswa iphiwe ezithile amanzi lawo impophoma umfula amanzi kodwa leyo ukuthi kukhona umuntu ongena 3 days kanti ufishi angene lapha emanzini lapha yana 3 days nje angisabali inyanga noma iminyaka ukuthi usemanzini angene nje 3 days emanzini uyangizwa bese phuma esehoshe inyoka noma inyoka imthandele bese kuba namasiko athile enziwayo uma ekhona ophilayo ongenile emanzini makake nje asicele sisonke nama camera team ayozingenela angathi imfihlo yamanzi nathi singabangoma siyayazi imfihlo yamanzi angathi imfihlo yamanzi akumelanga ngingene ngibuke makangene simbone nje simnikeze just 4 hours emanzini eshone ngaphansi kwamanzi besayaphuma ngiyayithanda lento babiyosta ekhulumayo uma sikhuluma ubunyanga sikhuluma iqiniso uma sikhuluma unyanga mele sikhulume nje iqiniso ngendlela elingakhona umuntu njengoba beshila ukuthi akuyena ufishi la muntu leyana lo muntu akana majilsi lo muntu lo into yokuqala ma umuntu uphile emhlabeni awukwazi ungena emanzini ube lapha yana isuke laphi lento kwakufihlwa okuthile phezulu kokuhlahlamba njengabantu esathwa sakudala siyazi ukuthi kwakubalekela ukuthi abantu mabangakulangazi those are theories which are not proven true which never even happened. What has happened ukuthi
wawuphupha ungena emanzini kaningi ke mina ngiphupha ngena emanzini uyabona kube mhlambe ngathwasa manje ngo2000 mhlambe nami bengiyoclaim ukuthi hayi mina ngathwasa emanzini kodwa ngisho ngokwamaphupho mina ngangena ngokwamaphupho ngishona ezantsi kunemizi ezantsi lapha yana ngibone ngathi village ngifundiswe inhlolo lapha yana ngaphansi emanzini inhlupha kakhulu ngivuke ngijulukile angikwazi ukuthi ngikhohlisa umzali wami ngithi mama njengoba ngibona ngijulukile bengisemanzini asikwazi ukukhohlisa abantu manje ngento engekho ngoba mina ngisasho I put a challenge out there ukuthi uma kukhona isangoma hayi angathi umkhulu wami angathi khona ugogo washona emazi ukuthi wayesemanzini makathi mina ngusibani ngangena mina emanzini ngayothwasa inyanga ezu3 bese ke ngimceleke mina ukuthi ngicela ukuhamba nawe ekhehla on this one seeing is believing on this one ayikho ke leyo nto leyo ayikho nje singabeki impilo zabantu kwi-risk ngizocela mina to the Munchies South Africa thina sifika na overseas ngokwenkulumo akwazi ukuthi akekho umuntu othwasa emanzini madoda sikubone konke siyacela ke nisikhulule singakhathi abantu nezilwane zamanzi sine swimming pool la ekhaya sizokala isikhathi thina senzele ukuthi sibambe le time frame yokumvuma nje ukuthi cha hayi simenzele lula khose nesele angena nje ku-swimming pool imkhulu sikhipha indaba zey'nyoka because manje ngingathola ukuthi simfakile kanti mhlawumbe khona yini lapho khona ama-crocodile nje singambeka engcupheni nayi i-swimming pool somnika nje noma mkhulu futhi 4 hours asingadlali ngomntwana abantu phela sikhumbule ukuthi uhlale laphayana unyaka so asimnikeze i-hour or 30 minutes maybe ahlale ngaphansi bese kodwa-ke azi ukuthi ngaphezulu simene imvubu Okay, guys, the swimming pool is out there. Let's do this. It's happening. It's a challenge. Not anywhere. My team will be here. Outside there, in this house. Okay, cool. Look. Yazi. Munchies at home. My panel. Yeah, tell us. Belaphi bendawo uko. Sine issue ekhona. Battling for power. Yes. Lento yokunyanga asikuvumeni ukuthi siyibusiness. Yeah. Njengoba ibusiness bakwethu. Mangabe ngihlola nje ngibhadala imali i-transaction le. Yes. Njengoba kunjalo ke mkhulu. Indlela esiyidayisa ngazo. Abantu bafuna ukuya la bayothola usizo khona. And barigada leyo ndawo njengendawo yepower. Yeah. If mina I'm different and more powerful than others. People must come to me. People will come to me. So le ndaba yamanzi mina ngi-associate nani mkhulu. I've been doing research and trying to correct, coming with solutions and plans on how we can correct this thing. I feel like we need to formalize ubungoma. Bube funded. Yeah. Sihole bakithi. Awufuna ukhola na? Ngefuna manje. Ufuna sihole. Siholele ukufundisa abantu. Angithi othisha bayahola manje. Bayahola ngithi othisha. Onesi balapha abantu. Thina silapha abantu abaphuma konesi nakuma private hospital behlulekile ukuphola. Silapha wonke umuntu eze kuthina asikholele lokho. Asindlule to a process. Efike icacisa ukuthi unguye wangempela omele asebenze aqashwe ahole. Angithi kunama interviews endaweni eyiningi. Let's go to the water now. Ngiyaphi-ke mkhulu ngiyalapha endabeni yamanzi. Into yamanzi khumbula ukuthi into yokuthwasa isukele ekuzalweni. Wazalwa kanjani? Umuntu mayekhulelwe uhlala esibelethweni somuntu wesifazane emanzini. Uhlala u9 months. Phela. Wandlulela lapho sekunenkinga kugijinywa kwehloko kwenyuko kufuneka ukutholakala usizo for wena ukuze utetwe. Mangabe uhleli isikhathi eside futhi ungazi uvulwe ungeniswa esurgery ukhishwe umntwana because akumelanga ahlale isikhathi esendlula u9 months. Angithi sibuye ke futhi manje empilweni sowuzelwe ke manje wena mhlawumbe ongazalwanga kahle ngokwelanguage esisebenzisa mina engilokhu ngiyicinga ukuthi obani abathwasa ngibuka ama-patterns abantu abathwasa esikhathini esiningi nangumuntu uyakhula akhule afike kusigaba se-initiation. I-initiation yobungoma kukhona ne-initiation yabafana
kukhona ne-initiation yamantombazane, sikhipha intombazane siyayimulisa, umuntu sesiyamprepare ukuthi Umhlonyane, konke ama-initiations enziwa nini ngaleso sikhathi se-teenage stage, right? Nangokumngoma esendlula kwi-teenage stage, seqala ukubona izinto, bona amaphupho, bona iy'nyoka, kwenzakalani. Kwenziwa yini? Undlulile esigabeni se-initiation. Seqala lento ukuyivelela khona ukuthi hey wena ulate, bekumele ngabe wenze ukuthi, bekumele ngabe wenze ukuthi. Kanti lo muntu bekungeke uze kufike nokuthi aze ayogula. Akumnandi guys lokugula esikugulayo. Akumnandi ukuhlukumezeka abantu abedlozi abahlukumezeka khona. Akumnandi ukushonelwa izingane ephathanana. Akumnandi ukufa komuntu ebulawe idlozi. Thola umuntu bekumele ayothwasa kathwasa agcine efile. Understand lento le, ngine feeling yokuthi ukube besingandlu besazi siyiformalizile lento, sazi ukuthi yenzeka nini, yenzeka kubani, yenzeka kanjani. So ngiyaphika ekutheni uma ke sewufike kulesigaba se teenage stage, unesikhathi nalapho from 13 to 19, teenage stage, initiation age. What are we initiating? Umuntu omdala. Awenziwanga ngaleso sikhathi. Sekufika isigaba ke manje sokuthi usuke uyufulo overstage your welcome emanzini womoya. So qala kuba neyinkinga. You need ungalahleki, you need to be separated. Hey, I'm lost. No, yeah. No, you are running away. Sengilapho manje. No. Sengilapho. That's the question. Sengilapho ke manje. La kulo teenage stage yila umuntu ufuna separatewe namanzi omoya. Uma ke lo muntu engaseparatiwe namanzi omoya, uzibone lapha emanzini. Ebese in their delusional mind think that I think the problem that we are facing is South African, everybody, we like to go metro rail. Can we, the question, okay, kukhona umuntu othwase emanzini? None. Thank you. No, mina I proceed. Ngithasumdawo emanzini, ngifakiwe emanzini ngakhishwa. Into eyenzekile. I'm closing the show now. We are coming back. No, we are closing the show now. Let me repeat. You got a tense, but we're going like this. It's important to give the history. It is important, yes, However, but remember, sometimes we must learn to answer the questions that are given to us. Because as much as you want to explain it, you are more than welcome. But you remember when you were starting this? No. Wait. Don't be like that. Wait. You were supposed to give an answer. And you didn't. You only giving the answer now. You go to the what. This is a discussion. Of course, we won't see eye to eye. We'll see eye to eye. On that note, Babula Makaya, I'm closing the show now. And as I've said it, this is a discussion. I am an author before a mansion. I am a mansion before an author. On my own, I have found sunshine. Yes, I did find sunshine, darling. And the book is available. All you have to do is to DM me. What a wonderful soul. It's a wrap and goodbye. Thank you so much, all of you. It's a wrap.